Isibongo sami ngokwaZondi igama nguNeli, umphathi wentombi, ubuye ngibe co-director asasa okwathinya mina ngihlala khona. Into esenza sibe la namhlanje silethwa yinto yokuthi kunesikhulu esitholakala esithi sihlukumeza abafana, siyadlula sidlula ingane zabafana. Umfana wakhona mncane kakhulu, kaloku umdlula ena-12 years so sila singomama beyintombi, siwuSanco, sinabatshitshi nezinye inhlaka zomphakathi. Mhlampe ake sibe briefly nje ngokubheka ukukhuliswa kwamatshitshi, mhlampe umsebenzini ocishe niwuphila usuku nosuku njengoba usho ukuthi mhlampe nisebenza wona kakhulu. Mhlampe usichazele kafishane nje kuthatha ini ukuthi ukwazi ukukhulisa abantwana ngempela babonakale beba yinto esizweni, njengoba kakhulukazi sile sikhotheme njengombani kwakuyena waqinisekisa ukuthi iy'ngane lezi mayihlolwe mayibhekwe ngendlela efanele. Mhlampe ungasinikeza nje umqondo ngalokho. Ngiyabonga ntatheli yami, njengoba ubona nje emsakazi iy'ntombi zilaphaya, uyayibona ukuthi zinhle kanjani, amandla azo lawana. Siyayifundisa intombi kwenza ubuhlalo, ziyazenzela imvunulo yazo, siyithungeleke. Enye into esiyenzayo ngazo siyayifundisa, asifundisi iy'ntombi ey'zophela zizintombi, but sifundisa iy'ntombi ezingomama bakusasa. Sifunda ukuthi intombi ihlala kanjani, intombi ikhula kanjani, yini eyenziwa intombi uma isikhulile. Kangangokuthi uma ungabheka leza ntombi ey'laphana uthathe nje yodwa uthi ubeke uflawa la uthi ayibhakele ikhekhe, ikhiphela ikhekhe ongeke ukholwe ukuthi ikhishwa zingane ey'ngangaleziya. Uma benomcimbi bayiphekela labantwana labana, njengoba ngishilo ngathi bayenza imvunulo, benza imvunulo, bayapheka, bayadecorate, benza yonke into engenziwa umuntu wesifazane, ngoba asilindele ukukhulisa intombi ezoma iy'ntombi, kodwa sikhulisa abafazi bakusasa. Banamasiko-ke umsakazi abawagcinayo, njengesiko lomhlonyane, abanye bathi ingcekeza, abanye bathi umthombiso, ubizwa ngamagama amaningi. Bayakwenza leli isiko lomhlonyane ukuthi intombi isithombile. Uma intombi iqala ungena ukuthi ithombile, iyenzelwa isiko lomhlonyane elenziwa ngembuzi, bayenzela. Bese kuba nesiko lomemulo elenzela intombi esirishe o-21 kuya phezulu, yokubonga ukuthi intombi ihlale kahle, bayenzela. And enye into siyaqinisekisa ukuthi abantwana bethu abahlale nentombi, behlale bezintombi. Ubabona nje cishe bahlolwa ka-4 enyangeni, ngoba lezi zinto abayibiza ngekhempi, ikhempi nekhempi abayihamba bafike bahlole. Bavalela ngoLwesihlanu, ngoMgqibelo bayavuka bayogeza, babuye egezini bayahlolwa, kuqinisekisa ukuthi bazintombi. And awukwazi ukungabonakali ukuthi uyintombi, like uke wabona ko-Durban Gen bethi sifaka imhlwehlwe ey'nganeni. Yinto engeke ikwazi ukwenzeka uma ngabe uhlola umuntu wesifazane noma uhlola intombi. Kunendawo ebanjwayo entombini ephakanyiswayo ukuthi kukhanye ukuthi indawo yentombi ivulekile noma ivalekile, awukwazi ungawuboni lokho. Kwakungenye into yokucekela phansi amasiko ethu nokubukela isiko labantu abamnyama phansi ukuthi sifake imhlwehlwe ey'nganeni. And uma ungabheka ukuthi uBenjani Phumla esiqhelile isile esikhothemeni salivuselela leli siko lalingasekho, walivuselela lasebenza, lobiwe enyokeni, kwenzakala zonke izinto. Futhi siyethemba ukuthi lesile esikhona njengamanje sizokwenza noma sizohamba ey'nyathelweni zesile esikhothemeni, ngoba isiko leli elikhulisa abantwana. Siyabaseyiva abantwana ekuphathweni izifo, bayaseyiveke kube ney'ngane ezingenasidingo. Uma ungababona behlangene indlela abaningi ngayo, uyomangala ukuthi laba baney'ngane bona baphuma kanjani. Angazi ngithini, kodwa nje angibabonga abazali bey'ngane esihamba nazo, ngoba abazali bey'ngane esihamba nazo basupportive kithina njengabaphathi bey'ngane. Iy'ngane zabo basinikeza zona ngaphandle kokungabazi. Uma ungabheka nje lezi ngane sike sihambe nazo, khona bese saphuma sihamba nazo sanazo eMaritzburg, sahamba ngoLwesihlanu saze sabuya ngeSonto. Uma ngabe uwumzali ongayithandi lento, ngeke uvume ingane yakho ihambe ibanga elide kangaka nabazali ngabazi.
siyafika nje siphume ejozini sihambe nazo ingane zabazali. Kahle kahle bayasapotha abazali benza yonke into, bayayithanda into ngoba bayayibona ney'ngane zabo, ngoba ngisho kuthiwa ekhaya ibingahlonipha ekhaya, kodwa mayifika la ematshitshini iyafundisa ukuthi uhanjwa kanjani. Hlonipha odadewenu, hlonipha abaphathi abangomama, hlonipha amabutho esilo ngoba nawo abakhona, hlonipha amabutho esilo, hlonipha ondlunkulu. Bayahloniphana nje bonke, kumnandi, bawosisi, bawobhuti, bangomama, singomama kubo, nomama babo bagcina sebesibiza ngomama. Kuhle kakhulu ubudlelwane phakathi kwethu nobani. Kulungile, mhlawumbe kasiphethe nje ngokubheka ekutheni indawo eziningi uthola ukuthi mhlawumbe amatshitshi awasaveli noma awasekho njengoba kade kwenzeka. Mhlawumbe ungathini-ke kwabanye omama nje ey'ndaweni zasemakhaya ukukhumbula ukuthi lezi ngane kwakunesizathu sokuthi mazihlolwe, mazibhekwe, zikhuliswe ngale ndlela. Kuwumama kuyibona kakhulukazi abayibhekile njengoba nisukumile nini. Ungathini kwabanye ukuze baqinisekise nabo benze okufanayo? Bengingathi bomama, ngiyacela la mantombazanyana enu bomama asemancane niwakhuthaze ukuthi angene ematshitshini, ngoba akusikhona, it's not about ubutshitshi kuphela, kodwa kunezifo eziningi esezikhona ngaphandle ezitholakala umuntu wesilisa nowesifazane uma behlangana. So uma ngabe ingane yakho ilethe ematshitshini, iyavikeleka kulezo zifo, iyavikeleka ekutholeni iy'ngane ezingenababi. Iy'ngane zethu seyimithiswa nje abafana bayiphike, bangayihlawuli bayiphike. Ingane yakho uma isematshitshini iyavikeleka. Asisho ukuthi amatshitshi akwamithi, uyangizwa kahle msakazi, nani bazali, ayamitha, kodwa kusuke kuyilawo nalawo asuke ephunyule ezandleni zenu bazali, ngoba thina kithi ngeke ingane imithi, thina sikhona. Ingane imitha ekhaya ngesikhathi wena mzali uthi ngo-6 ingane ayiyestone, ngo-6 ingane kwamngane. Yilesi sikhathi-ke ethola ngaso isikhathi sokuya kwa-boyfriend, lapho ingane imitha khona. Bese niyajika nizoblame thina. Bengakhuthazi ukuthi bazali amantombazane enu adedeleni aye ematshitshini ayothola ukuphatheka. Abanye sebeshadile, bashade bengamatshitshi, ngeke ukhona sebe-engagile bangamatshitshi, kodwa basahleli balinde usuku lomshado sibakhiphe, sibanikele kubakhwenyana babo ababashadile ngokwesiko. Kumnandi, kuyahambeka, kumnandi nje kakhulu. Nokubona nje ingane yakho isivelela kwezinye, ukikize nawe uthi nansi yami ingane ematshitshini, kumnandi bazali, kuyajabulisa.